Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Umseleko uzikhiphile nomndeni futhi. Oh, kahle kahle le video ngifuna ukunitshela ukuthi ekuqaleni besimjaji uMacele sithi hawu uMacele ubuye eqhenye uMacele uthanda idrama yini engafuni ukuhamba noma ufuna ukuhamba makwezinto ezihlelekene. No guys, bashilo ukuthi makhanjiwe abanegotiate umseleku bamgcina emini makukhona uMacele. So lento yabaxabanisa-ke kaningi uMacele wasefika nento yokuthi-ke ayi mabehamba bonke kukhona nomseleku yena akahambi. Mashuthi umseleku mayengekho uMacele uba khona ngoba sengiyanaka ukuthi hayibo ngo-season 6 uMacele akhona la wasala khona. Hhayi-ke nama-viewers besho athi hawu niyabona ukuthi kumnandi shuthi iloya oyinkinga kanti cha, i-timetable iyashintsha makhanjiwe kunoMacele. Ima laphaya kuMonday inganyakazi ngisho ngabe iy'nsuku ey'ngaki belapho bakhona makuthi nje bayikhiphile isonto lonke kodwa kukhona uMacele i-timetable ayijiki. Lento esiyibuka manje uthi hawu bandla uyabacabangela-ke ngoba manje-ke nabo-ke shuthi sebekujwayele-ke lokho. Umseleku manje usethi-ke bahambile uMacele akekho nangu-ke eseyobona uMangwabi usethi uMangwabi-ke hhayi isikhathi sokuphila ngoba phela ngithi bayazi ukuthi uma behambile bona nje indaba yokuthi bashadile iba le emuva. uMacele osuke eshadile nomyeni wakhe amthole engashadile. Manje mayesethi qoqo uMangwabi usethi cho. Umayeni-ke uthi akayizwe naye into yokuthi kuyalindwa ngoba nabo bayakwazi ukulinda. Wabuza kodwa uPapapeni wathi manje liba khona yini usuku lakhe nje yedwa. Nami ngayibuza ukuthi ikhona yini indlu yakhe yedwa-ke eMzumbe. Basho-ke abalandeli besho bathi ikhona. Hhayi engathi akafuni akalifuni usuku lakhe yedwa ngoba manje nakhu bediscuss uMangwabi bethi-ke uthi kuMayeni noMakhumalo vele uMangwabi unje yile nto le angenza yona nasekhaya. Manje benze njani uMayeni noMakhumalo behambe beyogqugquzela uMangwabi ukuthi hayi bo yenza ngendlela. Hayi mina ngeke lizocasuka. Nakhu uMacele manje usebonile ukuthi okay angibenzele-ke ububele vele ngihlale behambe-ke ngoba nalapha eMzumbe wathi uMacele yena ngeke kwazi ukuhlala khona ngoba ngeke abuke umseleku eyongena ku-house 2 mayele kude nabo azidume ngendlela eziduma ngayo eMzumbe engekho. Manje nakhu bayahamba umseleku-ke manje usethi-ke oh uMacele-ke akekho. Mangwabi-ke senze njani? Mangwabi uthi yeyi angizelanga leyo nto lana kodwa khona hayi ukuthi bayangihlekisa mina kazi ngihlekisa ukuthi khona olwa ngemali. Ulwa ngemali kumuntu oseyijwayele imali akasenandaba. Manje lona oseyijwayele imali yena indlela alwa ngayo engathi inamandla kakhulu ngoba ishaya kuzwakala ngoba phela nakhu sekuthiwa vele yile ndlela akangicindezela ngayo shuthi umcindezele ngempela. Hawu kodwa umseleku wathi ibhande malingekho eSeaPark uyalithola eMzumbe. Manje akalithathi ngani-ke kamakhelwane ibhande. Le video kayikho serious bengikhumbule nje ukuthi nginibhedele ngoba bengilobu nginamavidiyo ngenza amavidiyo angenza ngibe emotional kodwa ngiyabonga i-support guys, ngiyabonga. Hayi bo khona abantu abawu-800 abadisadile nje ukuthi hawu lo sisi lo siya-subscribe. Engabe ngisuke ngithini yazi ngeke ngiyibuze ngoba phela yazi masikhuluma ngothando nesithembu angaze ngayibona into eserious engiyikhulumayo ngihlezi nje ngiyidlalela. Ukuthi manje mangathi-ke asikhulumeni ngey'ncwadi sifunde iy'ncwadi nizovele nibhoreke ngoba lokho kuzoba serious.
Ngoba cha masikhuluma ngey'ncwadi ngempela kumele siyifunde incwadi kahle, siyihlaziye. Okwe-T_V show nje ukulandela la isisa khona. Uma umoya uvunguza ngase-east siye east, uma uvunguza ngase-west siya khona. Ngiyabonga guys, i-support, ngiyabonga angiqedi, bye.